lingabi lide. uJesu Kristu inkosi. Nabasha eniqondayo ekulahlekeni kwenu nikhohliswa njalo kona imbileyo ndlela yenu aniboni yini nina uthini ya okulahlwe bunyambeni manimfune usomandla esenokutholakala animuzwa engqongqotha ningafa nomnyangombala inabasha enidlalayo khumbulani kodwa ukuthi lokhu akuhlwanyelayo muntu uyofuna futhi izimvalo nenyembezi zolandela imidlalo Daba wena njalo manimfune usomandla esenokutholakala animuzwa engqongqotha ningafa nomnyangombala ninabasha ningachithi isikhathi senesihle nisiphiwe soninkosi nandithuba lenelihle nxa nifuna ukuphila lokujajayiswa nini ikhetheni Nkosi namhla ninabasha senithini manimfune usomandla esenokutholakala animuzwa engqongqotha ningafa nomnyangombala Kristu inkosi. Ngicela ukudlulisela isimemezelo kuthiwa amathoyilethi abo abantu besifazane asekhona ngaphandle. Ngicabanga ukuthi angapha esayithini le entshonalphunju ukuthi asekhona for i-mobile toilet kwabantu besifazane. uJesu Kristu inkosi. Isikhathi sizokudedela ugogo wethu uLady PP Zibande. uJesu Kristu inkosi.
Ngibingelele obaba abafundisi, abafundisikazi, omama bafundisi mabekhona, abasha bonke egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyaxolisa abazalwane, ngiyakhohlwa njalo ukubingelela umpostoli ngoba ngisuke ngibingelele ekuseni. Ngiyakhohlwa-ke ngaleyo ndlela uJesu Kristu inkosi. Amshoda yangathuka mase ngizombingelela futhi. Ngoba kasho ukuthi phela sibinge asikhulumisana. So siyambingelelana nje ekuseni naye yikho engangibingelile. Ngoba nake ngathuka. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekuseni sephinde wasihlanganisa. Ngixolise kakhulu ngama challenges esibhekene nawo. Akukhona into ebesingayilungisa. Kodwa esimbonga ngakho kakhulu uNkulunkulu ukuthi ithoilet le ngalala besilisa lisebenza kahle. Asikwazi ukuthi singathi amanzi aphumaphi. Kodwa lisebenza kahle lona. Bese kuthi leli labesifazane ngala li-slow kakhulu. Kodwa nakhona asazi ukuthi amanzi aphumaphi. Bese kuthi leli lingapha ke lithuledu. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabantu abasha kade besikhelela amanzi. Ngibonile inkosi imbusise bafana umsebenzi owenzayo umuhle kakhulu. Inkosi ayiwadli amandla omuntu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Sihlangeneke la ngomuntu omusha. Kuneculo elilaphayana elithi yekubuhle bokumkhonza ebusheni bami ingakadluli imihla yami. Manje ngiyabheka nje leli culo bengilokhu ngilibheka nje kahle kahle uculo olithandayo manje akekho. Kodwa likhuluma ngqo nomuntu omusha lingakangeni kwithini. Ngiyafisa nje sengathi singacula kodwa ke later
ngoba angazi ukuthi nginesikhathi singakanani la. Angazi ukuthi nginesikhathi singakanani, mhlawumbe later ngizocela sikuthule. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngetheme esiyinikeziwe, gcina umyalo ungenabala, ungenakusoleka, uJesu Kristu uyinkosi. Enhlizweni yami ngisathola le theme, kuye kwafika ukuthi ngibuke igama negama njengokufundiswa ukuthi uma kuthiwa gcina kusho ukuthi ilondoloze or istorishe somewhere la ingezi ukuthikamezeka khona, uyigcine la ingezi ukuthikamezeka khona. Ngase ngiyabheka ukuthi kodwa umyalo-ke ukhuluma ngani makukhuluma ngomyalo. Ngase nje kwafika ukuthi hayi konke uNkulunkulu asiyale ngani, and nasemakhaya wethu asikwazi ukuthi siphile ngaphandle komyalo nje, noma-ke nje wasekhaya. Ngilinganise nje lapha kwasivande kunomnyango okhohlakalayo ukhiyeka ongasekhishini. So wakhona njalo mase kuyokhulekwa uyo-check-a lowo mnyango, and isikhathi esiningi sitholakala sisephutheni. Kodwa-ke kuwumyalo wakhona ukuthi ningaze nihlale phansi kungakhiyiwe lo mnyango, ngoba usesitha ney'gebengu zingangena ngakhona uma ngabe singagadiwe uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. So mase ngibheka ukuthi konke uNkulunkulu akushiye ezweni lakhe, konke kuwumyalo wakhe. So siyadlula-ke bazalwane, ngizocela ngaphambi kokuba sifunde izwi ikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu uyinkosi. Sisebusweni bakho uNkulunkulu wethu njengokuthunywa nokuyalelwa nguwe. Akukho kwethu esingakukhuluma, kodwa yilokho Nkosi okukhulunywa wena uqobo. Sikuwo lo myalo uNkulunkulu wethu osinike wona ukuthi siwugcine, sipheke iy'nhliziyo zokuwulondoloza ngempela, ungenabala futhi ungenasici. Asikwazi-ke Nkosi ukuzenzela, kodwa sisizwa umoya oyingcwele omthumelile kuthina ukuba sikhumbuze konke, asifundise konke, asiholele ekulazini lonke iqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Sizoke siphinde sifundeke le verse eliyitheme yethu yanamhlanje yalezi iy'nkonzo laphaya kuTimotheyu wokuqala chapter 6 verse 14, lapho kuthi khona ukuba ugcine umyalo ungenabala, ungenakusoleka, kuze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Ekulandeleni kwami njengoba sengishilo ukuthi uyini umyalo esifanele ukugcina, asigcini-ke imiyalo esingenakho ukuyirifeya noma siyiqonde ngokwezinto kaNkulunkulu, kodwa sigcina yona leyo sekukhulunyiwe kakhulu ukuthi hamba phambi kwami ungenakusoleka. Ilokho nje esihlangene ngakho namhlanje. Kuningi-ke bantu abasha okungasithinta kusenze singahambi. Izolo sizwile ukuthi nolimi uqobo lungakwenza ukuthi ube nebala. Seza ukuthi ukuhleba nje kwenze likhulu ibala. Kuningi. Ingalokho ukuthi uma ngabe singabaka Kristu, uma ngabe singabaka uNkulunkulu, njengoba incwadi lapha ya ku1 John, uJohane oqala, incwadi yokuqala kaJohane
chapter 1 no verse 7 wakhona uthi kepha uma sihambe ekhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. So okwethu ukuziyisa phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ubona eksithekeni abone nasekuthuleni. Uma ngabe uNkulunkulu enokubona ekuthuleni kusho ukuthi alikho ithunzi elingamsitha. Ngisho nemicabango ejulileyo yena uyibona njengokukhanya. Ngisho nalokho okufisayo nalokho okuzindlayo ongeke omunye umuntu acabange ukuthi uzindla kanje, kodwa uNkulunkulu usobala. So ukuze sihambe ke ekukhanyeni simele ukulalela silandele imiyalo yakhe njengoba esinikezile. Kushiwo ke kufundiwe manje kwisession yasekuseni kwafundwa ukuthi yiziphi izinto ezisenza ukuthi sithole sesinamabala. And uma ngabe uzoyigxilisa le ndaba enhlizweni yakho, uma ngabe uhlezi lapha yana ngithatha istock sempilo yami ngibheka ngakunye ey'ntweni engizenzayo ukuthi iyiphi le engaze ngithi ngisenginebala ngayo. Kuningi ngisho nokuzindla nje, ngisho nokubona umuntu bese uyacabanga ukuthi usibani bengabe wapi lo muntu ingabe impilo yakhe njalo, bese uyadlula ekuboneni kuso ubese ucabanga ngokusithele. Kuningi esikwenzayo kusenza sibe namabala okungenza ukuthi omunye umuntu uma engayibona leyo nto aqale asisole abuze ukuthi kanti lo ubani. Ngiyakhumbula esikhathini esidlulile sike sanabantu abaningi kade besho izinto ezithize ngathi. Uma sebeshilo izinto angikwazi ukuyibeka kahle lento, kodwa umuntu asho into yokuthi ulapha ya ekholweni thina silapha ya, kodwa uNkulunkulu siyalingana. So bese siyajula sihlale phansi sikhulele ukuthi kanti ubani umuntu, simbuze kumdali wakhe ukuthi ubani lo. uNkulunkulu athembeke futhi asivezele ukuthi ubani lo muntu. So uma ngabe ke sihamba kanjalo sinesibuko esizibuka kusona ukuze sibone ukuthi sesiyekelile umyalo noma sisawugcinile, ila ukwazi khona ukubona ukuthi angishayisanga ngonile okwangampela. Kukhona ukuthi ucishe wenze kwelikamoya kuthi wenzile, kodwa kukhona ukuthi ngisho nomuntu abone ukuthi uwenzile. Nayibona leyo nto kusho ukuthi ibala lisobala kuNkulunkulu lisobala nabantu. Ingalokho bese kufika igama elithi ungena kusoleka, ngoba akukazi umuntu ukukusola ungazange wamnikeza indlela noma inhlasi yokuthi ekusole. Kodwa uNkulunkulu yena obonayo akakusoli ukuthi ngathi wenze okuthize, ngoba kuyena konke kusobala. Uma ngesiqhubeka nokufunda ukuthi sigcine umyalo ukuze siphile, lisho njalo izwi mangabe nilalela izolo, ukuphila iqiniso ikhona okusenza ukuthi sikwazi ukuzibuka. Uyazi ukuthi iqiniso alikwazi ukuphendukezela. Iqiniso liyiqiniso nje limile, liyiqiniso alikwazi ukupheshwa, alikwazi ukunongwa, alikwazi, limile nje liyiqiniso. Uma kubuhlungu kuyiqiniso, uma kukuhle kuyiqiniso. Awukwazi ukuthi noma ungafika ukuthi hayi lokhu bekungaba iqiniso ukuba kunje, kodwa iqiniso nje iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Uma ke sizophila impilo ehlanzekile engenabala engenakusoleka, kusho ukuthi sifanele siyazi imiyalo okumele sihambe nayo. Asifanelanga ukuhlathuza, asimele ukucabanga ukuthi ngabe kuzoba ngcono uma ngenza kanje. Ake ngilinganise, uma ngabe kufanele funda izwi bese uthi wena hayi ngizolalela umfundisi, ngikhuleke
Ngikhule enkonzweni la kungenandaba nje ukuthi uyafunda yini iBhayibheli. Uma nje ulalele umfundisi ngesonto akhulume leyo nto athanda ukuyikhuluma, afunde lelo zwi athanda ukufunda, and bekufundwa incwadi, kufundwe kwi-Old Testament, kufundwe nakwi-New Testament, ebese esho lokho athanda ukusho. So besingenasizungu nje sokufundiswa, kodwa besiphoqeka ukuthi siliphathe ngoba ekhaya uphathe iBhayibheli ngoba ekhaya ufike uthole isibhaxo ukuthi kuthiweni usukhohliwe. Uma ngabe-ke sizohamba ngokomyalo, siyazi ukuthi kufanele sihlale ezwini. Kufanele uma ufunda izwi uthola ukwakheka. Each time ufunda izwi uthola ukwakheka. Ithi-ke laphaya indaba ku-1 John chapter 1 verse 5 kwakhona ithi nanti izwi esalizwa kuye sishunayeza lona ukuthi uNkulunkulu ngokukhanya ubumnyama ngokukhulu. So uma ngabe uzohlala ezwini uzokwazi ukuthi kahle kahle uNkulunkulu yena ungubani, ukhanya. Kusho ukuthi akukhona lutho olusithekayo kuyena. Noma ngabe kusebusuku kuyena kuyakhanya, noma ngabe kuyaduma kuyena kuyakhanya, noma ngabe kumnyama emhlabeni kuyena usobala kuyakhanya. So sifanele sihambe-ke nathi njengabantwana bokukhanya. Akufanelanga ukuthi masihamba kube khona okungacacile ngathi. Nize lana nje abantu abaningi la nisuka khona bayasho ukuthi lela bandla eqopha amadulu. Awuboni nengane, awuboni nogogo, awuboni nomama, konke kuyafana. Kodwa-ke bazalwane ningaphatheki kabi abasha, isiphongo siyasho ukuthi umuntu omncane noma umdala. Ningaphatheki kabi, thwala nje amadulu wenu, nazi ukuthi uphawu lwezingelosi, uJesu Kristu uyinkosi. Lelo zwi-ke lithi asihambeni njengabantwana bokukhanya. Sithola kwabaseFesi chapter 5 verse 8. Kusho ukuthi singeke sisoleke uma sihambe ekukhanyeni. Ukukhanya, uma uhambe ekukhanyeni emini awukwazi ukwenza into engalungile emini. Ngoba kusuke ekukhanya uzobonwa nazingane, uzobonwa nangabantu nje phaqa, uzobonwa nangabafundisi, ubonwe nangomama umfundisi. Kodwa mangabe kumnyama, ungumuntu othanda ubumnyama, izinto eziningi uzenzela ubumnyameni. Ukhohlwe ukuthi khona lokhu kukhanya okungapheli uNkulunkulu akusebenzisayo, okufana ne-X-ray. Uyazi uma ungena emshinini we-X-ray ubona nje umshini, kodwa wona ubona ingaphakathi, ubona yonke into, imithambo, amathambo, yonke into ubheke ukuthi ba. So uma ngabe sihambe ekukhanyeni sifana kanjalo. uNkulunkulu ngisho nabantu akukho ongasitheka, akukho ongathi mawudlula athi umuntu engaphila empilweni lo, ngoba yonke into uyaphila, uyakubona, ufike wabingelela, wabuza impilo, mhlawumbe wadlula, mhlawumbe wacela usizo, wamsiza, wamlekelela njengomuntu omusha. uJesu Kristu uyinkosi. Uthi-ke umpostoli uPawulu uma ngabe eyala uTimotheyu uthi makungabikho muntu odelela ubusha bakho. Umuntu omusha ohamba ekukhanyeni angeke azadeleleke. Uma ngabe uzovuma ukuthi udelele ubusha bakho, udelelwa kanjani-ke ubusha bomuntu? Ukuba umpostoli uke wakhotha la ukuthi uma ngabe umuntu enenkinga bese beqhamuka obaba bamsize bese bethola ama-benefits. Ukudelela ubusha lokho. Uthola ukuthi ingane iyahamba esikoleni, ayinayo imali yokukhera, ubaba othize bese inikeza imali yokukhera ngesizathu. Ukudelela ubusha lokho. Ukuthi nithi nize enkonzweni thina abadala sinistreethe, angazi ngizothini, singaniphathi nenhlonipho. Inhlonipho is earned. Uma ngabe ngilindele ukuthi ungihloniphe, kumele ngikuhloniphe. Kodwa uma ngabe mina ngizosebenzisa ilungelo lokuthi mina ngimdala, wena mina anginalo ilungelo lokulindela inhlonipho kuwena. Kodwa uma ngizosebenzisa ilungelo lokuthi
umntwana kaNkulunkulu, umfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu umdalile wathi kuhle. Kufanele ngikuhloniphe ukuze nawe ungibheke ngalelo su ukuthi umfanekiso kaNkulunkulu. Noma ngabe nginjani, noma ngabe ngikuyiphi level yempilo, noma ngabe ngikusiphi isimo sokuphila, kodwa kufanele ukuthi ungibheke ngokuthi umfanekiso kaNkulunkulu, bese unginikeza inhlonipho efanele, nami ngikunikeza inhlonipho efanele. Uma ngingasakwenzi lokho, sengikudelelile ubusha. Ukudelela ubusha-ke kukhona ngisho phakathi ebandleni. Uthola ukuthi kukhona ongafika kuqala mhlambe ngesikhathi esiqala ngo-2011, kodwa uthola ukuthi ozofika manje ngo-2025 uzoklaseka, yebo, uzoba nokungathatheki serious, uzoba nokungahlonipheki ngoba efikile. Sekuwukudelela nje lokho, ukudelela ubusha bomuntu. Uma ngabe-ke siphenduka silahla izinto zobumnyama, siba isidalwa esisha, umuntu nomuntu uba isidalwa esisha. Kusho ukuthi akusho ukuthi njengoba ngugogo nje anginabo ubusha obungadeleleka. Bukhona nakumina ubusha obungadeleleka, kodwa kubiza ukuthi asihlale emiyalweni wenkosi yethu, sihlale sihambe njengoba yena ahamba. Singabi nakho ukuthi hayi usibanibani uyafika njengoba sasenze ezikoleni sibafikise. Singabi nakho lokho, ungabi nakho lokho ukuthi hayi akekho ezingeni lami, so angizukumnaka noma eshilo okuthize okwakhayo angizukuthatha ngoba vele yena ule kude. Manje uma ngabe sililandela leli verse sithola ku1 Timothy chapter 4 verse 12, ethi mangabikho umuntu odelela ubusha bakho, kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. uJesu Kristu inkosi. Lithi-ke uyisibonelo, uba isibonelo. Akusho ukuthi uba isibonelo uma kukuhle noma uba isibonelo uma kunzima, kodwa uba isibonelo nje. Usuku nosuku uma uvuka uthi inkosi ngenze, ngibe ibumbe esandleni sakho, ngibe isibonelo. Uma ngabe uyisibonelo, kusho ukuthi kukhona abazobonela kuwe. Ngaleyo ndlela awukwazi ukudukisa abantu, awukwazi ukuthi uthunebala ubese uhamba ube isibonelo ukuze ilo nalowo ohlangana nawe abe nalelo bala. Uma ngabe ukhulunywa isikhathi esiningi kushunyayelwa ukuthi omi phambi kwakho uphefumula umoya wakhe ungene kuwena wenza izinto ezenzayo. So uma ngabe uyisibonelo uyaqikelela ukuthi wena uqobo awunalo ibala, awusoleki. Ngoba uma ngabe uzohola abantu abanamabala abasolekayo ingoba nawe injalo intaba, ngoba phela uyini uyisibonelo. Mangabe sekuqhutshekwa kuthiwa ubonakala ngani, ubonakala kwabakholwayo nabangakholwa, ubonakala ngezwi, ukhuluma into eshoyo, the word, ubonakale ngenkambo ukuthi wena usiphethe kanjani, conduct usiphethe kanjani wena. Ubonakale ngothando ukuthi uyabathanda yini, uyawugcwalisa yini umyalo omkhulu ukuthi thanda umakhelwane njengoba usithanda. Umakhelwane angisho your neighbor, ngisho lose owakhelene naye, ngisho wonke umuntu ofika othintana naye. Uyamthanda yini? Unalo uthando lokuzalwana, uthando lwabazalwane unalo yini? Khumbule phela sathandwa kuqala, because uJesu yasifela esiphambanweni. So thina yini singakwazi ukuthanda? Yilokho kwesifike sibe isibonelo ngakho ukuthanda nangokukholwa, indlela esikholwa ngayo. Njengoba sengiye ngasho ukuthi kukhona ukuthi ubone ngazuthi omunye ukholwa kancane, omunye ukholwa kakhulu. Simele ukuba isibonelo nangendlela esiqhuba ngayo inqubo yethu yokukholwa. Sibe isibonelo nangokuhlanzeka.
mangabe ngibheka New King James Version ithi ukuhlanzeka purity kusho ukuthi cleanliness engaphezulu cleanliness into nje emsulwa pure imsulo so uma ngabe uzoba naleyo nkambo uzoba nalobo busha okumsulo uyabona ukuthi uzoba isibonelo esihle so akekho ozokwazi ukudelela ubusha bakho ngoba umsulo lithi ke ithimi yethu hamba ungenabala nakusoleka uJesu Kristu oyinkosi ubumsulwa ke noma impurity ivela ngokuzwa ngokwenza izwi kaNkulunkulu ukulalela ukulithobela nokulonda enhlizweni ukuligcina yilokho ke okuveza ukuthi ube umsulwa ngoba liyasenza liyasitrima liyasiqondisa liyasibuyisa liyasisekela liyasiqoqa liyasifundisa yilapho ke la uzothola khona ukuthi ugcine umsulwa ngoba uzothi uma ubona ukuthi hey nansi ingubo yami inebala uyi-clean ubona ukuthi hayi ngazi ukuthi ngithelwe i-dust uyisuse uhambe uyovala uyovuma lisuke ibala lithi uma ngabe sizivuma sizishiye uthembekile ukusithethekela so akasho ukuthi usuvume kwakuningi uzothethelela okubili akasho kodwa uthi nje uma nje uzivuma usishiye each time ukukhumbula uhambe uvume ukukhumbule uvume akubalekile ukuthi zo-100 noma zo-20 kodwa as long uzozivuma uzishiye ufumana umusa uyathethelela and ukuthethelelwa kwakho kusho ukuthi ibala liyasuka kukhulunywa ngento enkulu kabi izolo ukuthi ulimi ibala kwathiwa ibala yilesi sono ohamba naso or either awusivumanga noma wasivuma ingxenye noma ekusivumeni kwakho usakuyosintshontsha noma ke ake ngilinganise nje ngento ehlezi yenzeka ukuthi ubona umuntu elukile ngama-extension emuhle kumfanela enhlizweni yakho bese uthi eyikwazi wami uzwaluka kahle angithi wenza isono uxhumile wena usuwenze usuncomile uvumelene nayo angithi uyayibona lelo bala ibala elikwena awuzange uluke awuzange uze ukuthi ngalungizwa kodwa uncomile uncoma umfanekiso ongesiwe kaNkulunkulu isono nje ibala nje elikhulu asinedot isibhadlaza nje sebala uma ngabe ke siqaphele ngisho indlela esicabanga ngayo siqaphele indlela esikhuluma ngayo even indlela esibheka ngayo izinto kuyosiza kakhulu ngoba siyokwazi nokubona amabala kukhona ithulo elisetilongweni elithi amabala onke Nkosi yami angcolisa umoya wami ihlanze kuwo namhlanje sengathi kungaba ithulo lethu losuku nosuku ngake nganixoxela la ukuthi ngangine-prayer eyodwa uma ngiyemsebenzini ekuseni ngakiba nento yokuthi ngithi Nkosi bekela umlomo wami umlindi le prayer yayisuka ekutheni emsebenzini engakusebenza kuwona kwakukhulunywa kakhulu noma ngabe uthule kodwa kuzoba khona okuzokukhulumisa so ngangibona ukuthi ngeke ngize ngiphunyuke ogibeni lokukhuluma izinto enginamsebenzi ngaphandle ukuthi ngicele amandla kuNkulunkulu so nathi ukuze sihlale singenabala kubiza ukuthi siwuhlabelele nomhlabeleli othi ihlanzi kulo namhlanje ngoba uma ngabe singezukuhlabelela sizoyithola sesingasenawo amabala kodwa
sports amaningi ajwayelekile kwethu. Kungaselona ibane lelo. uJesu Kristu inkosi. Uma ngabe sikhuluma ngokulithobela izwi kaNkulunkulu, to obey, ukulithobela izwi kaNkulunkulu, uyavuma ukuthi uma usibonile iphutha lakho, uma lihlaba izwi kaNkulunkulu, lihlaba wena, kuthiwa phela liyahlaba lihlukanisa izinto nomcabango. Uma ngabe selihlabile, kubiza ukuthi wena uvume ukuthi ngempela ngivuma, ngempela angenzanga kahle, bese uyahamba uyovume, bese uyalungisa. Uma ngabe uzizothi lihlaba uthi yena hawu nobani bayakwenza nje lokho kanti ku-wrong yini ngoba nobani bayakwenza, kusho ukuthi awulithobeli. Lingahlaba kodwa ungalizweli ngoba alithobeli. Akufani nalomhlabeleli othi noma mmeva ngiwanyathela angiwanaki ngoba ukhona opholisa amanxeba. Uma ngabe unganaki akekho ozopholisa lawo manxeba. Kubiza ukuthi naka, each time izwi lihlaba yenza umnyakazo, akube khona ozokwenza, ungathuli nje uqhube. uJesu Kristu inkosi. Bese kuthi laphaya kumaHubo 119 verse 9 kukhona izwi lapho elithi insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo. Bese kuba nempendulo ethi uyihlanza ngani? Ngokuqaphela, okuyisilengosi. Uyihlanza ngokuthi uqaphele. Uma ethi ungephi, ungephi. Athi ungaphindi, ungaphindi. Athi ungafakaza amanga, ungawaqamba amanga. Konke elikushoyo, qaphelisisa ukuthi izwi lithini. Umyalo kaNkulunkulu uthini. Yileyo ndlela ongahlanza ngayo impilo yakho, inhliziyo yakho, futhi uhambe. Ubese uyamcela ukuthi akaligcineke, alilonde, ukuthi akulondele lona enhliziyweni yakho izwi lakho. uNkulunkulu uyayidala-ke inhliziyo entsha, bazalwane, ehlanzekile. Usithembisile ezwini lakhe, uyakwazi ukuthi ayigcine inhliziyo yakho ingenabala uma ngabe wena usuvumile wawakhipha amabala. Uma ngabe-ke sizoqhubeka, kukhona indaba engake ngayizwa nje ikhuluma kwaku-Sunday school, umbheka kukhuluma ngomsebenzi womntwana. Njengoba nibasha nje, abanye benu baphuma emakhaya la kungakhonzwa khona, abanye benu baphuma emakhaya la bengavunyelwe khona enkolweni yobuKristu, abanye benu baphuma emakhaya la kuhlukene phakathi, abanye bakhonze inkolo, abanye bakhonze inkolo. Umuntu omusha munye namunye noma ngabe ungakanani, ubekile uNkulunkulu kuwena umthwalo wokuzuza umphefumulo. Noma ngabe uzuza yedwa emndenini, noma ngabe uzuza ingane, noma ngabe uzuza ubaba, noma ngabe uzuza umama noma ugogo, kodwa ubekile kuwe ngoba phela iba isibonelo ngezwi nangenkamba. Kunezinto-ke esizenzayo thina esibadala ukuthi ingane uyiphoqelele ukwenza into kanti into ayilungile. Indaba eyayikhulunywa la ku-Sunday school, ubaba wayenomkhuba wokuthi ahambe nomntwana wakhe womfana omncane ukuze uma beyontshontsha, ukuze uma ngabe uyifastele elincane angenise yena. Uma ngabe ukuthi mhlawumbe kungena emnyango angene yena, ngisho nokuyohlola ukuthi ukhona umuntu okhona athumbele ngani. Uma ngabe eseqalile enza leyo nto yokuthi mhlawumbe useyantshontsha, ingane izoba unogada, isiyazi ukuthi ngizoma laphaya ngigada. So abeseke lo mntwana abe nenhlanhla yokuthi alandele ezinye iy'ngane ziyi-Sunday school, afika atshelwe nje ukuthi uNkulunkulu ubona konke ngaso sonke isikhathi, ubona konke. Baphume-ke ngokuhlwa bahambe bayokwenza lowo msebenzi. Athi ubaba usuhlolile akho lutho, athi umfana ngaphandle kaNkulunkulu obonayo. Athi ubaba uphi lo Nkulunkulu?
athi lapha khombe phezulu umfana aqalaza ubaba angaboni athi bayethi bayaqhubeka athi umfana uNkulunkulu uyabona athi ubaba hayi angisakwazi nokuqhubeka phela manje ngoba uthi khona usibonayo asibaleke babaleke baphindele ekhaya bahlala ekhaya baphume futhi mabephuma bahambe nje endleleni athula umfana mabefika la bezokwenza khona umonakalo noma ingabe sensimini noma ngabe kuphi athi akho muntu la ekhaya kodwa uNkulunkulu uyabona kwahamba waqhubeka ubaba waze waqala manje wangasafuna ukuhamba nomfana ngoba umfana ubona izinto angakwazi ukuyibona uma ngabe esebuya ngelinye ilanga azizwe nje lahla unembezo baba bese ethi hayi asizukuya ndawo namhlanje umfana jabule aphuma ahambe aye enkonzweni kuyingane zayihlangene mayebuya ubaba mayisaselapho umfana ubaba acathame ufuna ukubona ukuthi bafike bayifundisene ingane yakhe uma yefika laphayana ulandele ingane ye-Sunday school izwi lihlaba ubaba aphendule kumbiza ukuthi uma esethi uyoxoxa nomfundisi athi umfundisi xolisa enganeni athi mina bani ngizoxolisa enganeni engaka athi umntwana uNkulunkulu uyabona wagcina ubaba kwenza lezo indlela waphenduka wasindiswa ngisho ukuthi-ke umuntu omusha indaba ilele kuwo iba isibonelo ngezwi nangenkambo nangothando bathande ungabathwasi kodwa uma eqinisweni uJesu Kristu inkosi kulaphana encwadini yeZaga iZaga 20:11 kunevesi elithi naye umntwana uyaziwa nezenzo zakhe kusho ukuthi awuzukucasha ngabadala sinenkinga-ke thina abazalwane sine-challenge abantwana bethu sithi sikhuluma lokhu baphendule benze lokhuya sithi siphila kanje baphile kanjeyana i-challenge leyo ekhona asikwazi ukuyiguqulela iy'ngane zethu kodwa siyakwazi ukutshela umnikazi wazo ukuthi asiqinisele zona so nawe awukwazi ukuguqula abazali bakho awukwazi ukuguqula iy'hlobo zabo kodwa badaliwe banomnikazi wabo tshela yena enza umsebenzi okwakho ukwenza uphile phambi kwabo uhambe ungenakusoleka ungenabala baze bamangale ukuthi ukwenza kanjani ezimeni ezinje ngike ngalalela enye inkonzo yomntwana kaNkulunkulu la ekhuluma ngokuthokoza enkosini njalo I was so touched esho izinto ezinzima kubantu abasha i-festive season manje abantu abasha bazogqoka o-skinny jean bafake thiwa lezi ikhinde ey'ngaka bafake lezi ikhinde ey'ngaka bathi baye ebhishi uthi-ke lo mntwana kaNkulunkulu asibadonse bazothokoza enkosini asingathokozi nabo endaweni yabo asibadonse bazothokoza nathi enkosini asingababukeli phansi asingabahluleli asibadonse umsebenzi womntwana izenzo zomntwana kaNkulunkulu uma ngabe-ke sizobambelela ekwenzeni iqiniso sibe qotho sihambe ebukhanyeni kuzokwenzeka angeke kuhlale kungenzeki uNkulunkulu uthembekile futhi akuthembisile uyagcina uJesu Kristu inkosi kukhona-ke ukuthi ukuhlanzeka ukuba mnene ukuba pure kunomvuzo omkhulu esiwutholayo uma ngabe umnene inkambo yakho ihamba ngokweqiniso awuntengantengi akukho okungakudidisa ngoba uyalazi iqiniso futhi iqiniso yilona elikhululayo ngaso sonke isikhathi angeke uzithole usufanele ukuthi ume uchaze kabanzi ngenkambo yakho uma abantu beyibona kodwa uma ngabe abantu bengesibona umfanekiso ophelele nawe bazokubuza bakushushise ugcina usuntengantenga uJesu Kristu inkosi
laphayana nje encwadini kaJobe 9 usho lokho nje ukuthi kepha olungileyo chapter 17 verse 9 ubambelele endleleni yakhe. Kusho ukuthi uma ngabe uhamba ngeqiniso akukho ozonyakazisa. Onezandla ezihlanzekileyo uyalokhu ekhula eqina. Uma ngabe wenza okulungile uyaqina kunokuthi ube buthakathaka. uJesu Kristu inkosi. Uma ngabe ke sizoyigoqa indaba yethu ngazi ukuthi sekunesikhathi esingakanani awusenazo lapha kwabaseKorinte chapter 4 2 Corinthians chapter 4 ngicela ukuyifunda le phazama amavesi awu2 chapter 4 2 Corinthians abaseKorinte lesibili chapter 4 amavesi nje awu2 akhuluma ukuthi uPaul ushumayela ivangeli lesibindi ukuthi uma uyazi indaba yakho uyaba nesibindi. Lithi ngakho lokhu sinale nkonzo njengoba sahawukelwa asidangali. Awukwazi ukudangala wafumana umusa. Uma ngesibindi ukwenze konke ngokuthembeka. Verse 2 athi kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. Asihambi ngokuqina, asiphambanisi izwi likaNkulunkulu. Kepha ngokuveza obala iqiniso sizincoma kuyinembeza abantu bonke. Yileyo-ke inkambo uNkulunkulu ayilindele kithina kanye nabantu. Inkambo abayilindele kuwena ungumntwana kaNkulunkulu. Kuwena ofuna ukuhamba ungenabala, uhambe ungenakusoleka. uJesu Kristu inkosi. Uma ngabe ke sesikwenzile konke sahamba inkambo efanelekile, salifunda izwi, saligcina, salenza, salilonda, saliphila, uNkulunkulu usibekele umvuzo wokwenza njalo. Uma ngabe sifunda lapha encwadini yamakhosi okuqala chapter 3 verse 14 uthi uma uhamba ngezindlela zami ugcina izimiso zami nemiyalo yami njengalokhu uyihlo uDavide wahamba ngiyakwandisa izinsuku zami. Lingishayile ke bazalwane lelizwi ngenxa yokuthi umvuzo kwandiswa izinsuku. Ake ngithi ke usugcinile izwi, wagcina imiyalo, wakwenza, wahamba, wangaqina, washayeka. uNkulunkulu akasisusi isithembiso sakhe. Uzozandisa izinsuku. Kodwa isijeziso sakhe sizoba phezu kwakho. Kulezo zinsuku eziningi. Uzoba nezinsuku eziningi kodwa uzohlupheka. Uzohlupheka nje zonke. Uzobuyela endleleni. Uma ngabe andisa izinsuku ekuthembisa ukwandisa izinsuku akazi kuyifishanisa. Zizokwanda kodwa zizobe zibuhlungu. Ingalokho ke kumele siqaphele ukuligcina izwi likaNkulunkulu. Kufanele siqaphele ukulilonda, siqaphele ukwenza njengoba siyalima. Siqaphele sethembeke. Ungavumi kube khona ibala elizokwenza ukuthi izinsuku iqhubeke zande kodwa zingabi mnandi. Kungabi khona iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi. Uthola ukuthi umuntu uze athi ungcono ukufa kunempilo engiphilayo. Wandiselwe izinsuku kodwa zibuhlungu ngenxa yokuthi awugcinanga umyalo. uJesu Kristu inkosi. Uma nje uqala uhamba ngendlela zakhe, uthembeka, uhambe ngendlela zakhe, yena uzokwandisela izinsuku. Ukuthi ke uhambe kangakanani, waqala nje wangasagcini umyalo, waba nebala, izinsuku ziyanda, zisebuhlungwini. Uthola ukuthi mhlawumbe ngesikhathi usaphila kahle, usenza kahle yonke into, ukwazi ukubekezelela ukuthi ngiphila nesinto esibrown ngombhobholi.
kodwa ngenxa yokuthi usuze washayisa usuyibona kungazuthi kuphansi kakhulu lokho uyithole usungathi usungconywana. Uma usuyithola ukuthi usungconywana usuzongena ey'kweletini. Uma usungena ey'kweletini usuzoba nabantu obabalekelayo. Uma ngabe usunabantu usuzoba nabantu abazokuzingela befuna iy'mali zakho. Kanti kuba okuphilile ebudeni bey'nsuku uNkulunkulu akunikeza ngomusa wenza wagcina walonda izwi lakhe ungenabali. Ngempela ubude bey'nsuku zakho bekuzoba iy'nsuku zesibusiso. Uze uthi nje senganele ngobude bey'nsuku kodwa umoya wami uyathokoza ngazo. Kodwa uma ngabe ungezukwenza lokho azizukuba mnandi. Inhlupheko izoba inhlupheko phezu kwenhlupheko, usizi phezu kosizi. Konke kube kuzo lezi iy'nsuku zakho ezinde. Mangabe sengathi besingaqaphela kakhulu ukuthi singavumi ukuthi kube nebala elingasukile. Singavumi ukuthi kube khona into ezosididisa endleleni. Singavumi. Konke-ke lokho sizokwenza ngokuqaphela ukuthi silalele izwi lakhe, silenze, silithobele, sivume uma ngabe esisola, singabi ngontambukhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sisazoya-ke emakhaya sihambe nakho ukuthi kwi-conference asizugcina ngokulonda ngokugcina izwi, kodwa inkambo yethu kuzoba inkambo ezodonsa abanye ibalethe ekukhanyeni. uNkulunkulu ungukhanya kasabani. Uma sihamba naye sisekukhanyeni kulesitheke, futhi akukho yena angakuboni noma ngabe sikwenze sithekeni. Ngizocela-ke nje sesizophetha sike sihlabelele leli tulo eliku-116 emagcilongweni esandleni somusa. Inkosi isiphatha ngomusa nanoma thina sesizohlulwa. Uma ishilo nje ukuthi ngizokwenzela ukudla, ngizokwandisela iy'nsuku, uyakwandisela iy'nsuku, kodwa sibe nosizi uma ngabe ungasekho kuye. uJesu Kristu uyinkosi. Esandleni somusa. Ngomsindiso nami la empini ngiyadinga noma kungathini, uyisithe sivunguvungwini.
Sesizoya emkhulekweni-ke manje simbonge uNkulunkulu. Ngingakasuki la ngiyafisa nje ukusho ukuthi bazalwane sinikezwe ithuba elihle lokuyihlola umuntu nomuntu, lokuthi ubheke ukuthi alikho yini ibala. Kusile nje kuningi esikwenzile, kusile nje sesikhumbula ukuthi uthe sewusenzile isono, sezingaki zona sizenzile kusile. Kodwa uma ngabe sifuna ukuhamba singenakusoleka, singenalo nebala, kumele ukuthi siyi-check-e thina. Lithi izwi likaNkulunkulu uBaba, ningahlulelani ukuze ningahluleki. Uma sizobheka abanye sibahlulele, nathi uqobo sesihlulele ngayo leyo ndlela. So kubalulekile bazalwane ukuthi uma usenza isitoko ngempilo yakho, ukuthatha siphiwe ilungelo lokuthi sinamanye ukubhuka uhambe uyobhala. Ngisasebenza kwakhona into kwakuthiwa umayingcono, lapho wawubhala khona uma ngabe khona okuhle okwenzile. Kodwa lapha akusiyo umayingcono, umayisola. Ngoba uyisola uyabhala. Emsebenzini sasiyingcoma uzusho nento ongakazi uyenze ukuthi ngenze lokhu, ngiphume ngalesi sikhathi. Izinto ezaziwugibe empilweni yethu singabasebenzi, ukuthi usho into ongayenzanga, uze usho ngesikhathi ophume ngaso ungaphumanga ngaso. La sibhala iqiniso, la sibhala lokho obonayo ukuthi lokhu ibala, noma ngingathola insipho ngisihlanze ngeke kusuke. uJesu Kristu inkosi siyele emkhulekweni, asiyele emkhulekweni. uJesu Kristu inkosi, Baba wethu ongcwele, izwi lakho usukhulumile ngalo, sisize ukuba sizibuke kulo, sisihlulele thina ukuze singahluleki. Sisize ukuba siqondise ulimi lwethu, siqondise inkambo yethu, siqondise imisebenzi yethu. Kaningi sibambekile ogibeni wokusebenza, senza izinto esingamele ukuzenza, senza ama-shortcut, kungafanele si-shortcut. Sisize-ke Nkosi, siyaziletha phambi kobuso bakho manje. Sisize ukuba sihambe singenakusoleka, singenalo nebala. Qondisa-ke iy'ngqondo zethu, sixhumeleleke kuwe ukuze sizohamba ekukhanyeni njengalokhu wena wahamba. Sihole ngeqiniso lakho, singadideki,
Qinisa izandla zethu emsebenzini wakho Nkosi Jesu, ukuba singadebeseli kuze kubhubhe imphefumulo. Emakhaya osibeke kuwo, emsebenzini osibeke kuwo, emphakathini osibeke kuwo, akungagujwa sikhona, akungalahleki imphefumulo sikhona. Asihambe ngenkambo eqondisa kahle izwi leqiniso, singasoleki singabi nabani. Siyabonga Nkosi ngalesi sikhathi inhlelo zonke qhubeka nathi Nkosi, ithuba olivezayo kube yilelo kufanele silisebenzise ngeqiniso. Siyabonga ngothando sithande ngalo, siyabonga ukunakekela sinakekela ngalo. Siyazi ukuthi asilutho kodwa siwumfanekiso wakho kuphela kwento eyigugu esinayo, ukuthi kangabe siwumfanekiso wakho sizohamba nje nawe, silondolozeke Nkosi, sifike inkonzo isaqhubeka. Siyabonga uJesu Kristu uNkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngicela ukuphindisa kumphathi wohlelo aqhubeke kuze kufike isikhathi sebreak. uJesu Kristu inkosi.